Inibingelele nina besilo nina bakaphunga noMageba. Ngalesi sikhathi ke ngizoqala nje ngisho ukuthi ngubani ngensizwa yakuphi igama ngoNkululeko. Ngisuka le ehlala Nkosi ngusigegedeke mina ezamathole uNombeli ezadla umkadwadwa wabo zathi akananyonga kanamhlohlo umhlohlo bhabhakazi awu bakithi lehlala Nkosi la ngisuka khona. Ngoba nisibona nje namhlanje lensizwa kahle kahle iyayingichomele ithi ngakubo bayawushaya uMaskanda ngithi hayibo mntaka baba ngisuka ehlala Nkosi mina. Asithintwa ngoMaskanda, uMaskanda wakithi. Ase ngithi ke uyazini ke ngoba nakho uyathanda ukukhuluma akusondele ngapha nganeno ukuyidedela ingoma so eyintathu nje azoqala ngazo nami ngithi eyintathu so kuzofika ashaye ngishaye ashaye ngishaye bese kuthi nina ke babukeli nani balaleli ke bese niyangena ke lapha ngaphansi ke nibhaleke ku social media lapha enizoyibuka khona le video wonke umhlaba amagumba amane omhlaba niyibuke bese niyashoka ukuthi nina nicabanga ukuthi ubani owinile. Ake ngindedeleke naye uMboma anibingelele azisho ukuthi yena ukuphi kahle kahle mina njengamanje ngise basement la kwami Kennedy Cat uMboma ulela khona useyonitshela nini. Khuluma Mboma. Nginibingelele nina besilo nina bakaMalandela. Hayi uMboma kaMqhele lona umfo kaSikhakhane mina uMboma kaMqhele uMathula. Umfo wabhenza behlabe njengomfazi ephinga. Ngokudabuka ngidabuka le mtshezi. Mtshezi ke kwelakithi la ngiphuma khona. Ngumdorhana obuvana ke mina ngiyinyosi uMatheyije. La ngiphuma khona. Cha ke wengane zawethu ngicha ngifuna ukumtshengisa umfo kaSigegede ukuthi no hayi kithi nathi siyayazi ingoma le kwelakithi siyazi ingoma futhi siyayidlala ngiyokungithokozisa ukuthi ke nicomment engane zakwethu nisho ukuthi ubani odlela umhlanganiso ngoba uyangikweleta ngizomshaya ngimeqosha angeke ngihlulwe insizwa yakho nongoma mina. Ukukhuluma kushibhile weMboma khuluma ngengoma mntaka baba ukukhuluma kushibhile ngitshele wena ukuthi ngiqale ngayiphi yakho ke manje la ke ngikudedele. Yabona njengamanje mntaka baba ngifuna ukuthi udedele ingoma yokuqala engizokushaya ngayo ngane yakwethu ngifuna ukuthi ngishawuze umzuthu awu uzucanya kushanya kudanafula zokudanafula lapha zokudanafula ke ngoxhosa ngokwakhe. Hayi lalela ungangethusi mina ngethuki kalula mina ngusigegede mina lalela ke ake sivumelane ngokuthi sivumelane ukuthi ingoma yinye idlala 3 minutes. Okay. Amaminitha amathathu. Ungeqi. Washa u3 minutes ngiyayehlisa. Kuyoba kuhle ukuthi ukhethe ngokucabanga. Kuyoba kuhle ukhethe ngokucabanga. Idedele Mboma so yiphotha ngifake. Awudedele uqhusha kufanele ake sizwe. Qhusha ngoba awu awuthulale. Lomfana mncane kanje namphathisa womnumzana uyokhula yenze njani mhla sehlala yedwa hostela. Lomfana omncane kanje namphathisa womnumzana uyokhula yenze njani mhla sehlala yedwa resi. Uyaphela uyawashelwa wenzelwa konke uyokhula yenze njani mhla sehlala yedwa hostela. Uyaphela uyawashelwa wenzelwa konke
ngidala ukukhipha kule lizwe ngane zabafana zifundisa imisebenzi yasendlini soke sesibabosa kule minyaka esisithi lomfana mwana kanje ukhipha salwazi mwana kawazi Lumpa lomngane kanje nangeyidini imkube Lumpa lomngane kanje ukhiphe salwazi Ngana kawazi uzifele Lumpa lomngane kanje nangeyidini imkube Lumpa lomngane kanje ukhiphe salwazi Ngana kawazi uzifele Lumpa lemngale kanje nangedini imkube Lumpa lemngale kanje ukhipha salwazi Ngana kawazi uzifele Ngana kawazi uzifele kawazi uziwashela Ngana kawazi uzifele kawazi uziwashela Hayi sesiphelile isikhathi sakho emuntu wenkosi. Ngibuzele nabalalele. Le ngoma uyikhethiswe yini wena? Uyikhethiswe yini le ngoma? Ngikhumbula insizwe engikhule nayo mtaka baba. Umfoka Dlamini umqansi ungakhona imbongolo. Usigodo esimnyamisela amankankana umadoda seyahamba la nsizwe. Uyishaya ingoma manje. Hayi kulungile kodwa mhlaba unoni mtaka baba. Uyishaya ingoma. Hayi cha mfana ishayiwe yona le ngoma kodwa ayilutho ngoba phela nami ngibophele. Ayilutho ngizakutshengisa njengoba ngibophele. Lalela kodwa uyazini wemntaka baba ngizokutshela mina la ngisuka khona uma ngiyicabanga ungangisabisi isikhathi angusabisi kuyeza kusinya bathini kuyeza kulayezela kuseduzana uzobona ngithi layela-ke lalela-ke yabona mina le ngoma mangiyilalele ngicabangisa amakhehla ngakithi umcathama bakithi hawu Nkosi yami awuzofika isizwe zesale ibongo madoda inembobo la esiphongweni hey madoda umkhulu umcathama kodwa mntaka baba usiyongikhozela nakungayisuka le lapha enikhona insizwa zakithi hawu bakithi hey Nkosi yami hey ayizwe Nkosi yami hey ake ngithi ke ngoba inselelo singakumina ake ngiyibuyise intambo ngakumina angibonakala futhi angifuni ukuyifihla ngoba phela ngimuhle usupheleza ngiyafuna uclear 100 kwami ngiyafuna hayi lalela mntaka baba uyabona mina ngisuka ehlala Nkosi mntaka baba ngisuka le ehlala Nkosi mina ngizokuthatha ngibuyisele khona ngiqale phansi ngiqale umfoka Gatsheni hayi lo inqala lika Mduzula madoda umphatheni umfoka Khumalo Mtungu wahlala
ngizokudedela. Ngixolise kakhulu balaleli bengazi abantu bethi nakumuntu ephambanisa ingoma. Cha umqashi umuntu kaDlovu lo usuka kule kwela kithi. Ukatsheni lo. Umqashi umuntu kaDlovu zafitsiswa ziyosala izibongo. Hawu madoda. Yabona ngesikhathi secorona mawucabanga le ngoma uthi lo mhlaba usijikele ngempela. Sishawa icorona ngapha, sishawa ilokhu ngapha, delo wazi uthi kupho kuzayo. Kodwa ke on a serious note ngizocela nje ukuthi ngeke ngisho lokhu kwabalalele uthi nami njengomuntu wasemhlabeni kunabantu asebengilahlekele nje lonyaka baningi ngeke ngiqale ngibale kakhulu kodwa nje ngizodlulisa ngingathini ukuthoba amanxeba kumfowethu uMalinga umcusi lekwa lekhaya unjabulo la ndahlelwa umama wakhe ube phathe enkulu yokusikhulisa sibe amadoda lawa siyiwona namhlanje nogogo mankumbuzo ngilahlekele baningi ngase besilahlekele kulonyaka ingakho ngithe asibuyele kule ngoma nxelela kamgquzula kahle ugatsheni wayesitshelile umqashiyo lento lokhu ngizwa ukuthi inxelela kamgquzula ukuthi ngicabanga lona njengamanje hayi ake ngidedelele indoda ingazi ukuthi ngithatha sonke isikhathi awusho uphetheni wena hayi ususuke wangithinta usho kanje ususuke wangithinta lo mhlaba ujikele thina ngokuthi umhlaba ushingile hayi wethu ayikubi hey kubi ake angapholisa amasoka mntaka baba ake ngithi mfowethu ake ngidedele ke insizwa lapha umfuka Mgube uAli Mgube awudedela umfuka Mgube lapha athi akwenziwa kanjani akwenziwa kanjani akwenziwa Madoda nemzwili usemdola usho kamnandi usikhumbuza emakhaya kwemadoda nezwili intombi yesibhono isho kamnandi usikhumbuza emakhaya kwemadoda nemzwili umdonso usho kamnandi usikhumbuza emakhaya bathi sigiya ngengoma sinamabhinqa basho kamnandi usikhumbuza emakhaya bathi sigiya ngengoma sinamabhinqa basho kamnandi basikhumbuza emakhaya bathi sigiya ngengoma sinamabhinqa basho kamnandi basikhumbuza emakhaya kwemadoda nemzwili umdonso usho kamnandi basikhumbuza emakhaya bathi sigiya ngengoma sinamabhinqa basho kamnandi basikhumbuza emakhaya bathi sigiya ngengoma sinamabhinqa basho kamnandi basikhumbuza emakhaya bathi sigiya ngengoma sinamabhinqa basho kamnandi basikhumbuza emakhaya kule wemdonso siyabuzwa usho kamnandi basikhumbuza emakhaya kule zintola siyabuzwa usho kamnandi basikhumbuza emakhaya kodwa nganyebe mzulu ngangabahini basho kamnandi basikhumbuza emakhaya kodwa nganyebe mzulu ngangabahini basho kamnandi basikhumbuza emakhaya kwemadoda nemzwili usemdola usho kamnandi basikhumbuza emakhaya
ipinga thatha ukota urifake esinqeni ufakile akhosi ulahle livesaje uthi ukuhamba udonose kancane mngani wami ufuna ungena ey'ntweni thatha uphenduka ufake emzimbeni ufakile akhosi ulahle li-apile uthi ukuhamba usekancane mngani wami ufuna ukuba yipinga thatha ukota ulibeke ebhazini ufakile akhosi ulahle livesaje uthi ukuhamba usekancane uthanda amanzi wejonga uthanda amanzi ukuhamba usekancane uthanda amanzi wejonga uthanda amanzi ukuhamba usekancane ubambela hayi nakuhle u3 minutes wonke wena hayibo uyikhethiswa yini la ngoma mntaba Mteka baba ngikhumbula la ngiphuma khona mteka baba angiphuma khona mteka baba ingoma bekuyinto yakithi manje ke la ngikhona ngomfazi ongemama kuthi angibophe umthwala ngihambe ngijokole mteka baba mide leminyaka ngihlela lelizwe mteka baba iminyaka eyi14 mteka baba ngikulelizwe mteka baba hayi lengoma mteka ngimvuzayo la ngikhuluma kulamfani uthi hamba uthi thwala emgodlana ngithatha imgodlana uthi aligcwala ijozi angigcwale inkalo mtaka baba kuhle komfazi oxokuye emendweni hayi mawusho kanjalo mntaka baba hayi ngiyakuzwa uzohlola wena baba ayimina kufanele ngiyisholo lo ngithi sengihambe hayi mntaka baba yabona uthema usho ukuthi sisemazweni silahliwe yabona angithanda ukukhuluma kodwa ngiyangidedela ingoma ukuthi kube yiyo kade ngilimemeza inxele kaMquzulu ake siswe
phuma. Hayi angawuthatha ushumi wonke senguthathile vele. Hayi u20 manje. U20. Uyazi wemboma. Yabona usuke wakhuluma indaba ukuthi sisemazweni. Yabona le ndaba mangangixoxe mhlambi ngathatha usuku lonke. Kwakuba khona isikhathi lapho engangishayela khona ngile intabeni zakoMontana koCalifornia. Yazi ngangithi mangifaka le ngoma mphatheli mntaka Khumalo bakithi ulale ngokuthula. Uyakhila indima usenzile abantu. Nakithi kona ngoma sikuthandile. Usitshengisile ukuthi umculo yini. Umphatheni bathi uziyofa insizwa ziyosala izibongo madoda. Hopefully izingane zakhe umculo wakhe sesawubekile. Ukufa kwethu akunone mfowethu ukufa. Mfowethu kuyabagwinya nje ngawana insizwa madoda. Akunani mfowethu. Akusenani. Ayishaya umculo lansizwa mfowethu awushaya. Lapha mfowethu. Mfowethu akusenani. Kufuna umona. Senani. Awukudedeleke manje siyakuphike kuwe. Ugcina le. Nami khona ngize nayo ngilele nendubo enqubeni. Ngifonile ukuthi khona ukuthupha. Udlali rap. Udlala injeje. Ngidlala injeje. Angeke futhi. Angeke futhi ngunike ithuba. Angeke ngunike futhi ithuba. Udla ibhombe. Ngeke. Uzophaka umshenzi uzophaka bazophawula abantu. Hayi umshenzi ngeke ubone mntaka baba ngekubone. Uyabona nje ngisadlala insizwa zakona ngoma nje ngisadlala insizwa zakona ngoma kuphela. Udle ibhombe kodwa. Ishani iculo wona ngilifake ngalokhu uthemeleza la. Ake mntaka baba ake ngivale ke manje. Ake ngivale ngomfo kanjoko. Angivale ngomfo kanjoko mntaka baba. Athi sengiqomi. Ashoni langa. Let's go. Dadewethu ungangicebi mami ngimsabani ngicela ungamtshela umami ngimsabani ngicela ungangicebi mami ngiyamsabani uzongibulala umami ngimsabani uzongibulala umami ngiyamsabani yena ungangicebi mami Dadewethu ungamtshela umami ngimsabani ungangicebi mama ngimsabani ngicela ungamtshela umami ngimsabani uzongibulala umami yena ungangicebi mama ngicela ungangicebi mama Dadewethu ungangicebi mama ngicela ungangicebi mama
Ngicela ungamtsheli umama, ngicela ungangiceli umama, thanda wakumalo, thanda wabuthelezi, ngicela ungangiceli umama, uzongibulala umama, ngicela ungamtsheli umama, uzongibulala umama, thanda wakumalo, thanda omkhulu wakhona, weba kithi, thanda wabuthelezi, thanda omkhulu wakhona, weba kithi, dadewethu ungangiceli umama, ngiyacela ungamtsheli umama, hayi uzongibulala umama, engangibulala umama. Ayeshaya lensizwa. Ayeshaya lensizwa. Hayi kancane. Uyikhethiswe yini le ngoma Mtaba? Amtshaka baba. Nkonyiwe phela. Ngashela ngaqo. Ngashela ngaqo. Memeza phela umama izikhathi lezi nathi kumele sibamemeza bethu. Memeza. Hayi, ngashela ngaqo. Intombi ukhethe kuphi mntaka baba? Limiswe kuphi iduku lakho? Uyabona mangibiza igama lakhe ngishawa uvalo ngizwa ukuthi gidi inhliziyo. Ngazami lo. Hayi siya. Weba gidi. Hayi. Lungile ngashela ngaqola. Hayi, nathi sothi ake sibonge komama beingane zethu. Konke lesikhathi sinabo bebekezela. Hayi kuhle intombi, sijabule ngempilo enisiphe yona. Kodwa ke phela mina ke ngizothi mase ngivala ngengoma la, ngizovala ngengoma emnandi. Isizathu sokuthi ngiyichoose le ngoma ngizodlala ngayo ngizoqala kanje. Gcineni kosuku noma kunzima noma kunjani, izinto siyibeka kuphi? Edlozini. Izinto siyibeka kuphi? Kumvele nqangi. Ongaphezulu. Ake sibeke kuye-ke madoda. Awu bakithi, awusuka nini madoda? Ngiyayazi nipho ingoma madoda. Umatakeno Shwi nomtekhala. Ngeke phela sidlale zonke insizwa singasekho emhlabeni bese ngikhohlwa isaphila. Umele nazo siyibonga isaphila. Shwi nomtekhaya insizwa semsinga bakithi. Ake siyithathe. Awu.
Hayi madoda. Wakude Msinga. Wakude Msinga. Mawungadelanga akuyoba uwe onenkinga. Mawungadelanga akuyoba uwe onenkinga. Mawungadelanga kuyoba uwe onenkinga. Angiphansi ngadlalele. Mawungade mina ngalokhu kwe. Angidaleli bhedeni mina ngalokhu kwe. Embusweni wakhe ngabona izulu kwingqongqo oh twingqongqo baba. Hey Hey. What's that? ngikhona ungibuza ungangibizi ngikhona ungangibizi ngikhona. Hayi what's that? Uwinile 3-0. Muhle uNkulunkulu. Muhle uNkulunkulu mntaka baba uyathandeka. Muhle uNkulunkulu ngaphandle kwakhe silutho. Hayi muhle uNkulunkulu kwethu. Ngaphandle kwakhe silutho. Sikhuluma esithini nabafundisi bethu asifake weshuma hayi muhle uNkulunkulu. Hayi mntaka baba ake ngikudedele na ugoqe nami ngigoqe bese siyolala phela abafazi bazothi senzani lezi insizwa ubusuku bonke bangomsini. Hayi kufanele mntaka baba sisemazweni sihambile abasiyeke bona mani. Sidlala siyavuka. Nina bakaMaskanda Zulu omhle kakhulu ondlela zemhlophe ngenkana hayi sibongile kakhulu. Sibongile ngani zakwethu bekumnandi sindawonye. Batho ngapheli kuyahlola. Sidlalile ingoma nizwile. Angeke ngithini sizozwa ngani ke ukuthi nithi ubani odla umhlanganiso. Kodwa ke njengani zakwethu okumnandi nokukakhulu nokuhle ngifisa ukusho ukuthi kulobu bunyama noma lelifa esibhekene nalo njengamanje umhlaba wonke emadumbeni amano omhlaba akukho ngadluli uNkulunkulu mkhulu uzadlula lesi sifo lesi sinzima kodwa kuzodlula kini nonke enishiwe zihlobo zenu uNkulunkulu akanilingi ngokungaphezulu kwamandla inani ngani zakwethu niqine nje nonke futhi bafowethu nodadewethu enifuna imisebenzi sinani nathi emthandazweni wenu siyazi kunzima ndawo zonke kepha ke ningalahla amathemba akaze kwalahlwa ithemba liyaphilisa akusho ukuthi ngoba nakunethemba kusho ukuthi uzothola umsebenzi kusasa lokho kusho ukuthi impilo isaqhubeka uNkulunkulu mase akunika ithuba lokuthi ubone usuku oluzayo the next day kusho ukuthi impilo isekhona so ngiyanza kwethu ngithi qinani nganza kwethu asibambeni ibambe noma ifika bathi idonsa noma izacile ngesizulu idonsa noma izacile kodwa ke kuzoba right kuzolunga nganza kwethu angibonge niphile nje ninabesilo ninabamalandela niyibambe kanjalo nje niphile nganza kwethu nina abaqulusi mina ngasemtshezi mina ngiqhamuka le baqulusi ngumqulusi mina abangangazi ngumqulusi niphile ke nganza kwethu ke senyozwa ngani ke lapha uma senisho ukuthi uba nodla umhlanganiso kodwa ke lesi idlala injeje ngiyibonile seyayazi idlala injeje bengakwazi kodwa sekuma siphumile iqine embizeni kulungile ba hey abantu abebethanda ukukhuluma uma sebehlulwa hayi nina bakaphunga nomageba kubonga mina ngusigegede mina ngithi nje leli thuba enisiphe lona ukuthi nike nilalele noma nibukele lokho esikwenzile liyasijabulisa nathi angiyazi ukuthi asibona abasini bengoma sesigugile emlenza sanyakazi ngendlela odokotela sebafaka nezipikili zakhona zokuthi kunganyakazwa ngendlela ethize ngoba manje uzawuphuka sekufanele umuntu acophelele sekwabanzima sengazi impela umuntu kube ngathi unempehla kanti cha akho impehla nje odokotela odokotela
Ake ngithi ngiyabonga kakhulu bandla bakwethu nisitshele ukuthi nicabangeni ngale video makukuthi khona into eniyithandile siyenzele soyiphinda makukuthi ke khona engakuthandanga futhi nisho ake ngithi nje sibonga kakhulu Kamalandela.